Thank you, Lou. Oh guys, indaba enkulu ke lena, indaba enkulu ke eyethu. Ngithanda ukunibuza ukuthi njengoba kukhona indaba enkulu lapha nijabuleni. Yebo sijabule kakhulu. Maye makuthiwa indaba enkulu, makuthiwa sikhuluma nje ngendaba enkulu, ngathi indaba enkulu yakuphi? Indaba enkulu yaseMpumalanga. Indaba enkulu yakuphi? YaseMpumalanga. Okay. Sinamakhosana yaseMpumalanga namhlanje besohlangabeza ubaba usuka eThemba Lethu eGoli. Simhlangabeze kahle kuJehova noma saqala sanethwa izulu ke kodwa ke simngenisile uJehova. Cha, kade kumnandi kasi singenisa ubaba, kade sisina nje kumnandi. Kukuhle nje. Manje ke sesizodedela abagcotsha bala ekhaya basitshele kabanzi ngalomuzi omuhle kangaka. Basilandise nje ngalomuzi omuhle ngakuthi ukuze ube khona nje kwaqala kwenzakalani la kulomuzi. So khona ukuthi nathi mesikhula sokwazi uqoqela izukulwane esizayo emva kwethu. Siyabonga. Leyo indaba enkulu. Ethu. Ngokukhulu kuyithoba ngicela ukubingelela. Konje ngikhuluma nami umfundisi Mavuso. Umfundisi bani? Mavuso Wakuliphi izwe? la eMpumalanga. Cha, mfundisi uMavuzo, siyabona ukuthi ngemva kwakho kukhona indaba enkulu. Ubuka umuzi wakho baba. Ubuka umuzi wakho. Lunakhile kuhle. Lo muzi konje ubizwa ngaliphi igama? Kuthiwa ikephi kulo muzi? Sekwandeni. Okusekwandeni. Besicela usiphe umlando wakulelizwe ukuthi kuze kuba khona ikwandeni. UbuNazaretha nje bafika kanjani kulelizwe? Usilandise nje kusukela emuva kuze kuzofika la sikhona manje. Ngathi awusekho omunye umbuzo engizowubuza ngoba umfundisi uliphethe lonke ulwazi lezwe aliphethe. Ngiyabonga mfundisi wenkosi. Ukuthi ubuNazaretha afika kanjani la? Yebo mfundisi. Ufika ubuNazaretha la obaba bazala mine, ubaba omkhulu ozala umfundisi lo elimaziyo eGoli, umfundisi uMavuso. Bese kuba ubaba bayelamani, bathe sebekhulile sebecala ukubona amantombazane base belandela enkonzweni yaseSwidi beyosonta khona. Kodwa kwakungeyona inhloso yokuthi banenhloso yokuyosonta eSwidi, babelandela amantombazane. Sebasesigabeni sokuthi baganwe. Bakulesigaba sokuthi baganwe. Balandela ke enkonzweni yaseSwidi. Umkhulu wethu thina ozala bobaba, ubaba laba bekhuluma kukhokho. Umkhulu wethu bese baya kumkhulu bathi baqela ukuyokholwa. Uthi kumkhulu niyokholwa kuphi? Yabo. Bathi nje siyokholwa esontweni, yabo. Uthi ke angizukunivumela ukuthi nihambe niyokholwa. Uma nifuna ukuyokholwa kufuneka ngiyonicelela kumkhulu wenu. Kukhokho kimi. Nginicelele kuye ukuthi ngicela ukukholwa. Bese ke eyake umkhulu eqela kukhokho ukuthi nazi ingane baba zicela ukuyokholwa. Uthi ke ukhokho babize bezela. Mase befikile ukhokho uthi abeze baqhawule. Uma bezoqhawula kubo ubanika induku kanje, qhawulani le nduku. Baqhawula le nduku, mase beyiqhawulile induku ke labo babengikhuluma ngabo babili, uMavuso lo omdala bese Springs bese kuba ubaba ozala mina bobabili. Uma bekhuluma le ndaba bese ke ukhokho athi bantu abami ngiyavuma, hambani niyokholwa, kodwa enizongisiza ngako uma lo nkulunkulu eniyokholwa kuye ningamlethi la ekhaya. Kezwakala bangcwele. Uma lo nkulunkulu eniyokholwa kuye ningamlethi la ekhaya. Baqhubeke ke nenkolo basonte, kodwa inhloso yabo yini ukuthi sebakhulile sebafuna ukuthi bathole intombi lapha esontweni.
mase bedlule lapho ke ethi uma engamletha ekhaya kwase khamba ke sekufika indoda okwakuthiwa uMadla inkomo. Le ndoda okwakuthiwa uMadla inkomo yahlangana noBhombela eStanderton. uBhombela wayesekhuluma nale ndoda. Le ndoda yamvuma uBhombela. Wayeseyibhabhadisa uBhombela. Wayesehla le ndoda enguMadla inkomo yehla yeza neno. Ihamba ishumayela ivangeli. Uma isifika la kithi ekhaya isifika isikhuluma ngobani? NgoShembe. Ukuthi uShembe ihlangane nomfundisi ofike wayitshela ngoShembe. Uyabo? Isho uBhombela ebheka eStanderton. Uyehla njalo. Madla inkomo mayifika ke ayibeka indaba abese eqakwa imibuzo ayibuzwa umkhulu ozala obaba bethu. Imqake imibuzo mayisimqakile lembuzo abesethi hayi ukhona umfundisi kaShembe engizomlanda mkhulu ezela ozophendula lembuzo oyibuzayo. Wayesehamba ke uMadla inkomo esechaza ukuthi lo mfundisi useNewcastle. Uyabo? Mayefika ke wayesethinta umncayi umfundisi. Umncayi wasekhuphuka ke eza la kulelizwe. Bayasonta ke basonta bonke nabakwaMkhwebane kusontelwa kaMkhwebane. Wayesefika ke mayesefika la umncayi waseyichaza indaba ukuthi uShembe uhamba kanje. Mase ichazileke umncayi ukuthi uShembe uhamba kanjani. Uthi kuMadla inkomo kukhona umuzi wakamavusi engifike kuwo. Lafika ikhehla lakhona elidala lathi nayi inkonzo bantu abami uma nifuna ukukholwa eningakholwa kuyo. Wafika kumncayi wasiyemukelwa ke. Ukhokho wayesethi kubo baba bambani imbuzi. Base bebamba imbuzi obaba. Mase bayibambile imbuzi wathi lo ngiyamchola ngumthela ngiyamqola ngumthela ngenyongo ukuthi uma ningithanda bantu abomntanami nanse yami inkonzo. Esebuzile kulokhuzana kumncayi wamqhazela umncayi ukuthi khamba kanjani uShembe kanjani. Waseyimukelwa wathi bantu abami uma nithanda mina nansi inkonzo. Base bengena ke kule nkonzo. Sebeyitshala ke sebeyitshala kithi sonke. Kwabonakala ukuthi iswidi le bikhona ibiqile kakhulukazi kaMkhwebane kuyinkonzo nje. Kwase kubonakala ukuthi lapho ke kufanele kuhlukana inhloko nesichanti. Mayisihlukana ke inhloko nesichanti ke ubaba inkosi ilanga isithi ngizothumela abafundisi kulabantu abalapha ya abebekhonza kumncayi ukuthi bathole isidlo. Kwase kuthunyelwa abafundisi abadala engisamkhumbula nje umngoma wayekhona. Beza labafundisi bezo lokhuzisa isidlo. Mabefika nesidlo bafika kaMkhwebane bathola kunezingulube. Kwenziwa njani ke manje ngoba lapha ekhaya kunezingulube? kaMkhwebane bathi hayi uShembe akahlangani nezingulube. Base bakha isu abakwaMkhwebane bekhuluma nobaba ozala thini nobaba omkhulu baba kamfundisi uRichard. Base beyikhuluma le ndaba bavumelana ngokuthi into engangcono engenziwa eyokuthi ziphume ingulube la ekhaya. Uyabo? Sihambe nazo siyozakhela lapha ya. Sizakhele amahhoko lapha base bazakhela khona bayibeka khona. Mase bazakhela uShembe usethuma abafundisi bahambisa umhlangano beza kaMkhwebane. Mabese befika kaMkhwebane bayangena kuyasontwa kuba kuhle. Basonta kuba kuhle iyaphela ke indaba yakho. Uma bebiyela emuva
sebehamba beya ekuphakameni. Ifika inkosi ilanga ibuza ukuthi ngenkathi nilapha kulomuzi wakaMkhwebane ingulube beziphi? Bezikuphi ingulube? Bathi ke inkosi yamakhosi sayikhipha ingulube sayozakhela lapha ngaphandle komuzi. Kude nomuzi sayibeka khona. Mase beyibekile lapha bayibeke khona sebebiyele manje inkosini sebashilo kubaba inkosi ilanga ukuthi sazakhela amahoko ngaphansi komuzi. Mabefika lithi ilanga ingulube noma ningayikhipha la niyoyibeka ePitoli. Uma lezi ingulube zingezabo zibizwa kube ezabo lezi ingulube. Okay, kubonakala ukuthi kuphosisekile kwenzeka into engafanele yenzeke. Lezi ingulube ngezabo ngoba noma zilapha ya zisesifubeni sabo ukuthi ingulube zabo. Esethi ke ulokhuzana ke ilanga bese lithi libhala incwadi. Libhala incwadi, libhalela ubaba incwadi. Incwadi bese ikhipha la isitolo kaMahlafuna la. Yabona lesitolo esila kaMahlafuna uma ufika sibhekelele isitolo. Kunomnyango omncane ngapha. Bese kube umnyango omkhulu weposi ngapha wesitolo. Lo mnyango weposi lapha besilanda khona incwadi bese siyithola incwadi eposini. Sesibuya nayo esenikezwe ubaba. Mangithi masibuya nayo ngisho abadala kunakima bebuya na sebemnikeza ubaba. Bese ubaba uyayivula incwadi uyayifunda. Ithi inkosi ilanga ngithume abantu ngathi abeze kuwe baletha umhlangano ezweni lasendla. Wase uyabakhipha wena wathi abantu abaye kaMkhwebane. Uthi ke ngiyabuza ukuthi ingulube bezikuphi? Uthi ubaba ingulube sazakhela lapha ya ngaphandle komuzi. Lithi ilanga noma ngabe isePitoli sesifubeni sabo ngoba yezabo lezi ingulube. Uthi ke lalela Mavuso ngizothuma abafundisi. Labafundisi engizobathuma bazoza kuwe ekhaya. Ngiletha umhlangano kuwe ekhaya. Uyasuka ubaba ubhala incwadi ubhalela umfowabo uyise kaMfundisi uMavuso lo uRichard. Uyamtshela mfowethu na indaba enkulu evele enkosini yasekuphakameni ilanga libhale nansi incwadi. Uthi uletha umhlangano la. Ukuphuma ke kwezitsha kaMkhwebane. Mayiphuma ke izitsha kaMkhwebane ngangumncane nje sengithe uyabo ngoba ngaleso sikhathi ngangumuntu ngihamba nomama sihamba ngenyawo sasidabula la mawuvela la phezulu sikhona izihlahla ezimbili zomyezane ezilapha phezulu. Uma sisuka sehla la siyale siza kulezi zihlahla ezilapha ezimnyama. Lapha kwakhiwe khona umuzi wakithi. Umuzi kaMkhulu wethu benokhokho. Uma sesiza la kulomuzi sizofika la kulomuzi lo. Kuyafikwa kulomuzi lapho kwahlukana khona abakaMavuso nabakaMkhwebane. AbakaMavuso balandela uShembe. AbakaMkhwebane baphuma kuShembe. Base bathi bona bangamaNazaretha kaMncayi. Nizwa kahle le ndaba. Bona bangamaNazaretha kaMncayi. Kanti uMncayi ubengumfundisi kaShembe. Base bahlukana ke bahlukana phakathi. Baqala ke bona base baba abadonsa ngenkonzo le abathi bona ngabakaMncayi. Base begqoka iqathulo esontweni. Base begqoka umNazaretha anguboni kule ingane. Anguboni. Base begqoka umNazaretha awubizele ingane le. Sondela wena sesiwena. La lo la ozala. Yeah. Base begqoka umNazaretha owawungenawo umkhono kanje. Izibhinkiso uzibhinki kanje uyabo ungenayo umkhono ikakhulukazi kwakusetshenziswa basebenzisa lezi zikhona lezikhwama zikaFlower lezi ezinkulu lezi zikhwama zikaFlower besibhotshozwa la lesikhwama
bese sivulwa la phakathi nendawo nala sibhotshozo kungene ikhanda yabo kungabi namkhono yabona begqoka leyo izingubo ezinjalo kwahlukwana ke ukuthi laba sebadonsa ngale yandlela kule nkonzo yabo mabe kule yandlela base kwase kuba khona ubaba bela bathi uJeliet ethwala uyena ke wayebasiza ngencwadi zeinkonzo zeyinkonzo nje izayoni nani babe yithola kuye ebasizayo base bayakhwesha ke kushembe kodwa beyibiza ngokuthini bangamaNazaretha akamncane bangamaNazaretha akamncane. Okay ke umncane nje obangikhuluma ukuthi uBhombela wabhabhadisa uMadlinkomo eStandardton wayesehla uMadlinkomo ungumfundisi weinkonzo wambhabhadisa kodwa walizwa izwi likaShembe uMadlinkomo wehla njalo uMadlinkomo wazoshaya la eminari efica bobaba kaMshumayeli umkhulu kaMshumayeli unkosi loPhathilati umkhulu wakhe wafika walishumayela levangeli ubaba kamkhulu kaMshumayeli unkosi wakuthatha kumkhulu wakhe ukuthi laba abantu abagqoka izingubo zeyinkonzo zezayoni ezineziphambane ifube nangemuva ethi niphambene nje ngale iphambane nithwele emhlane kuyezwakala wayesethi niphambene nomthetho kaNkuluNkulu nawo base bengenako baba unkosi benamathela ke manje sebanamathela kubaba ubaba unkosi banamathela bona base belandela uShembe ilanga uShembe uBhombela njengoba namhlanje kube unyanga yezulu kwaba uthingo lwenkosazana namhlanje unyazi lwezulu balandela kanjalo ukuze bangene nabo babe semshungwini kaShembe kwase kwangena nenzalo yabo ke le ekhona ukuthi balandele uShembe bakhonze uShembe kwase kwehlukana phakathi kuthe lo nyaka u63 mina ngizalwe ngo58 63 bala ke ukuthi bengineminyaka emingaki kodwa bengisabanjwa uma ngidonse ngesandla kanje bala mngaki leyo minyaka 63 5 years ngidonswa ngezandla ngihamba nomama nasiye esontweni nobaba kwase kuyehlukana ke kwase kubuywa lapha sekuzoba manje ukuthi inkolo eyiyona inkolo kaShembe sethi ke mase bekhuluma ke nokhokho uthi ukhokho inkolo engiyifuna la ekhaya inkolo enjengale nkolo kaShembe uthi bantu abama mbani niyokholwa kodwa uma ningilalela niyokholwa enkolweni kaShembe hayi enkolweni lezi inkolo uyabo ayibambe ke baqhubeke ke bese babamba ke bakholwe ke balandele enkosini la babili labantu bese ngena abafowabo abathathu balandele bese baba u5 obaba kodwa laba abanye bebelandela nje kakhulukazi laba abawu4 abebeqinile ebuNazaretheni oyedwa ubeyisebenzisela buye alapha abantu asebenzisa imithi enze yonke into alapha abantu kodwa laba abathathu baqindezela baze bafa namanje bafela enkosini unyazi lwezo ihamba kanjalo ke le ndaba make inkosi sekuhlukene siyikhipha umhlangano ithi kumhlangano izowuletha ngusakamavu sesithuma abafundisi beza abafundisi nomhlangano bafika bakhulekela bathi sithunywa inkosi yasekuphakameni ithi asize la kulomuzwa kaMavuso sizobeka igama lakhe kushilanga nizobeka igama lami kulomuzwa kaMavuso nifike nithi kulamakhehla kaMavuso ngithi lo muzi ngiyawuphendula namhlanje lo wakaMavuso akusesiwo umuzi kaMavuso sekuwumuzi kaShembe dala lapho ke izitsha zikhuphuka zizanene ngamhlake befika nazo izitsha ibridge leli langenzansi wawuthi mawuwela nje kule bridge bese ifika yebe imoto bese ziyehla bese kuphuma abantu beyohlangabeza izitsha ziza nabafundisi size zingene ngaphakathi
umukeliswe isidlo kusamukela abantu abathathu noma abawu4 phinde izitsha ihambe zibuyele kuNkulunkulu ekuphakameni. Isho njalo ke inkosi ithi lo muzi sengiyawuphendula kusewona umuzi waKamabuso umuzi kaSheme yabo waqala lapho yayisithumela ke izitsha kusuka u63 ngaphambi kwa63 yayithumela izitsha khathi sifika kaMkhwebane sesifika sesila sokwesibili njoba ngisho ukuthi nithi ngase ngineminyaka emingaki ngo63 nithembe nginaseminyaka emingaki ngo63 yeah ngithemile 58 yeah 63 yeah 5 bakunominyaka omhlanu mina ngangibanjwa umama masiye esontweni yabo kusekaMkhwebane siphinde sibuye la kodwa bakhona abafowethu abadala kunabikimi abangazange bona babe nenhlanhla yokubambelela kulokukholwa yabo asanga babe nenhlanhla yokubambelela kulokukholwa saqhubeka ke nalenkolo ke yabo sahamba nayo sisuka le ubaba uma isagula ubaba ayisuthi bantu abami ngicela ukuthi niyongikhulumela nalebhuneli lapha ningicelele indawo ukuthi ngifuna ukuthi mase ngihambile emhlabeni ningcwabe la kubomkhulu laselivuma lebhunu nalo lalifuya ingulube. Ukuphepha kwami engulubeni ngaphepha ngoba bekuthi makuphuma umhlangano la kusuke uMadlala nomfuni noKhumalo bayoshona le kwahamba kwaba umtshali bahambe bamtshela umlungu base bethi siyacela mnomzana ukuthi lo mfana lo ungamniki ingulube angayidli ingulube uma kusetshenzwa nje kuthiwa kuyasetshenzwa noma kusetohweni kuyahlakulwa emasimini bekuhlatshwa ingulube ebusika la badla abantu bakhabathisa amafutha engulube azacwala ngisho naselevini yabo kodwa mina bengilethelwa ikofi ngishiba iphalishi ngekhofi kuvikelwa ukuthi lento ingapheli la yabo kwahamba ke usethi ke ulokhuzana ke ubaba uma esegula utshela uMadlala nobaba omkhulu waseGoli uthi lalelani uma kulezi ingane zami zehluleka eBunazarethini niyongisiza ningifundisele lo ngabamba ke ngagonwa yibo bonke abafundisi bebafika la bafike bangikhone bathi cha uShembe ukanje hambeke ke iminyaka eminingi engasakhona ukuyibala ngaze ngayeka ukusebenza sengila ukusebenza la kulomlungu mangiyeka kulomlungu ngayeka lebhunu la ngisebenzisa ngeSabatha ngangena ekseni ngashayela ugandaganda na insime lapha ya kule gate leli lengisimbile ngaqala lapho ngidonsa idesi ngegandaganda ngayidonsa ngehlela ngawelela ngaphesheya lapha khona insime lapha phezulu ngayiqeda ngelanga lamasimo amabili ngidesa lapha hayi ngathi mangifika la ekhaya ngathukuthela ngathi nangibuka ngathi hayi into engiyiyo angiyithandi ngaya kumfowethu lomdala ngamtshela mfowethu hayi mina sengiyahluleka wathi cha mfowethu ngicela ubekezele ngizoya kumlungu ngikhulume naye ukuthi akangayenzi lento kodwa okuhle wayekwenza lo mlungu ngoba wayethi mina mangidla abantu abanika inyama yengulube kodwa mina nginika itiye athi angishibe ngetiye ngabaleka ngagijimala ngakhupukala ngathi ngaze ngazofika la kulomuzi ntambama kuyiSabatha ngafika la ekhaya ngageza ngathatha impahla zami ngaqoka ngaphuma ngashone eEmelo mangifika eEmelo ngaye station sesitimela ngema ngaqabanga ngagibela isitimela ngashona eGoli mangifika eGoli ngafika lapha izitimela ziphambana khona kanje ukuthi amakhoshi lawa aqhamuka ngapha athathwe ikhanda eliqhamukele libiyele nawo le bese kuthi leliya lishone nalawa le ngagibela ngabuya
nezaneno. Uma ngifika la ngadlula eMelo ngaphikelela eMbeka. Ngathi ngiyafika ePhakameni inkosi ayikho ePhakameni kwathiwa ingapha ngaphezulu. Ngafikela eMbeka. Bangifikela eMbeka ngayithola inkosi yamaNazaretha iseMbeka inyanga yezulu. Yabo kwase ngithatha uMadlala esithi ufuna ngikuse enkosini inyanga yezulu ngoba sowufikile ukuthi uma sifika kuloya muzi sifike sithole wena. Yabo wayesengisake uthe suka lapho wayesengithathe ngifake eBhekunqola. Ngaphuma eBhekunqola wayesethi hayi kufuneka ke manje uganwe manje. Yabo hayi ngabathe ngiyabuka ngangaboni ukuthi ngizoganwa kanjani ngoNkulunkulu ngoba uShembe uNkulunkulu. Ngathi ngisesitimeleni sengibuya ngithi ngize ekhaya. Ngafike ngahlangana nentombazane inkosazana ingiyaka yona isibongo sayo yayingiyaka Mthombeni. Yagana khona ngayithola hayi ngabona ukuthi ungathi uma sikhulumisana khona into engahle yenzeke. Ukhona into engahle yenzeke sithanda ukuzwana. Ya engathi ngiyibona yayisiza kimi sizoboleka isibuko ukuthi icela ngiyiboleke isibuko ngayiboleka isibuko ngase ngithatha inoti lokuthi ungathi khona into ezolunga la. Ngase ngithinta umkhwenyane kaKhumalo umtshali. Uthi umtshali sengifuna ukuthi manje uganwe ngoba umtshali umkhwenyane kaKhumalo besilala naye ingubo yinye uma kunomhlangano la. Kusukela lenzansi kuze kube la silale engubeni eyodwa sobabili. Angavumi sihlukane. Athi solala sobabili engubeni. Mase ngumtshela ngale nkosazana engitholile. Uthi umtshali usutholele inkosazana uthi ngiyayazi. Ufuna ngisheshise. Ayinganaki mina usheshisa ukuthini. Wasesheshisa sefika eLokhuzeni eMbeka unyaka olandelayo wayiqela. Umtshalo iqela angikho mina. Kwavunyelwana kwaphelela zonke izinto. Kwasho ukuthi manje kufuneka ngiyeLokhuzeni. Sithe masisuka lapho sesiselinda elinda kwase kuba khona isalukwazi sakaMvangela uMaseko yamazi uMvangela uMaseko umama wakhe. Kwase kuthiwa ke kufuneka kube khona okwenziwayo okwenzelwa le nkosazana esengiyicelile. Lokunenedi ethi kuyiphuzo nani. Wayesethi lo gogo kaMaseko konke okufunekayo kuzokhokhwa yimi. Waseyikhokha lo gogo ngaganwa ke. Saqhubeka sesikuphi thine sila phezulu. Mase ngiganiwe ngafika inkosi inyanga yezulu sisehalalisani. Sihamba nomkhokheli wakaBhekiswayo. Umkhokheli wakaBhekiswayo uhamba umkhokheli bese kuba uKhumalo. Bese kuba yimi. Masifika lapha ya asho ke ukuthi baba asinamshumayeli. Nkosi yamakhosi sicela umshumayeli. Ithi inyanga yezulu nangu umshumayeli. Ikhomba mina. Kungena kwami ebushumayeli. Sahamba nobuNazaretha uma sesifika eLokhuzeni sekuyi uthingo. Safika sekuthingo sisedla ngubo mawungena empangeni hayi izindla ngubo. Uyazi indla ngubo sasilapho uthingo lulapho yabo. Kodwa umuntu eningamgcobela munye uNhlabathi wathi kodwa gqobani uMavuso ningamgqobo umuntu. Kwangena bodwa maliqhamuka ukuthingo lathi mangena phakathi kwenze ngizovula izandla nje ngithi ngiyele la ngena lavula izandla la yale labuya leza ngapha lathi maliphuma ngapha lathi selisekhona njengalela lebhusha lela lathi inkosi inibusisela sithe langena endlini. Njalo ke indaba yalo buNazaretha. Kodwa umncayi ukuphi ukusheme. Sengikhohlwele indawo umncayi ade kuyo la eNewcastle. La eNewcastle. Wase yayisiphela ke le ndaba yaphela kanjalo ke uma seyifika ke isibanjiwe sike sathi ke mase sesifika la
ngelinye ilanga sekufika umlungu qhamuka lapha phezulu lo wala uthi lo muzi lo baba walabafana laba usho kulaba fowethu abadala ubaba wenu ubelima ngeinkabi la kule plaza elinensimbi ubelima ngeinkabi kodwa ubekhipha umbili ongaphezulu kombili engutholayo mina ngilima ngogandaganda wayesethi lo muzi ngeke ngiyeke lo muzi lo ngiyawuthatha ngubuyisa la wawuthatha kwasosibeka lapha lo mlungu sahlala lapha uthi ke lo mlungu uma sesihlala la lo mlungu mase sihlala lapha uthi ke unyaka owodwa wayehamba ngeVolkswagen yawazi amaVolkswagen lawa isigubudu lawa kodwa ngemuva ngathi iveni wahamba ngeVolkswagen enjalo yabo mayisefika kuphela lo nyaka wawuvuna umbila wayithola amasaka wasethenga imoto iprivate iChef 4.1 uyayikhumbula wathenga i4.1 wathi laba bantu bakamavusi angifuni basuke la ngoba uqala kokusimama kwami ngisimame ngabo wayesethi lo mfana njengoba beqela abafundisi akazukidla ingulube nimnika ikhofi mali ngekho ikhofi nimnika ubisi asebenze khona kwase sekungihlula ukusebenza la ngase ngibona no ngihambe ngiyofuna amanye amadlela alihlaza ngayofuna amadlela ahlaza ngaphumelela khona kuzo zonke lezi zinto solo lento iyeza yabo ngelinye ilanga ubaba usuke eGoli usegoli kusezizitshala kusegoli kwafika ngelinye ilanga ubaba esegoli izitsha zehla no-shows wathi ubaba hamba uye eKwandeni ngoba uthi ucela ukuye ekhaya hamba mawufike eKwandeni uzofike ushiye izitsha eKwandeni bese wedlula ngekhumbi ushonele uzothola upetroli kulomfana nempela kwafika kwabanjalo wafika wayishiya ishozi izitshala wendlula wayoshona le lapha hlala khona kwangazi ukuthi kuphi nendawo ngaphi eMampondweni ushoza hlala wahamba ayobona abantwana wabuya waqhubeka lapho ke ukufika komhlangano mawuqhubeka lo mhlangano uShembe okhona uphi lo mfana usekhona lo mfana ukhona hambani niye khona zake zeme izitshukuza la iminyaka esithupha 6 years ya kuze kuzaleke lo muzi lo osowakhiwe lo kodwa njengoba ngisho nje bebengena lapha yakukhishwa impahla ibekwe ngaphandle yonke into ikhishelwe ngaphandle bangene ezindlini kunetha ama-wardrobe kunetha amakhabethe yonke into kodwa bangeniswe ezindlini abantu abalandela uShembe kwaba umfundisi umtshali kwaba umfundisi ungema bebefikela la kwaba undunakazi bebefika la beletha umhlangano until njengoba namhlanje sekuunyazi lwezulu ilapho ke indaba kaShembe ilapho baba mfundisi wenkosi siyabonga ngomlando omuhle osiphe wona yeah sekukhulumeka ke ngalomuzi ke manje lo waseKwandeni yebo sizwile ukuthi lo esikuwo manje ya lo ya noma ngingazi kahle ngeke ngeze ukuthi ke kwatholakala enye indawo kodwa kwagcina kula kodwa mhlawumbe ulwazi olungaphelele lami ya kuze kuthiwa kuseKwandeni njoba nakhe kahle kangaka cela usiphe nje walomuzi ke nje sokhuluma nje ngalomuzi esikuwo manje ya ngiyabonga hayi ke uma sesikhuluma ngalomuzi lo muzi lo wakheka ngokuthi lapha ya angithi kade kusontelwa kuphi emzini kaMavuso kodwa kwasekuthiwa ke akwakhiwe lo muzi ola wasewakhiwa ke lo muzi njengoba niubona nje wakhiwa waphela wathinya uthe mase wakhiwe lo muzi lo sekwakhiwe la kunevlandi la ngaphambili lene lapha phambili naphuma endlini kunale uvlandi le ubaba uyafika uqhamuka ngapha uzobona lo muzi lo uthi ngifuna ukuyobona lo muzi okuthiwa uyakhiwa omhle kangaka uyafika la mayifika ubaba
bayaguqa abafundisi sonke siguqile nami ngikhona yabo besondela kubaba unyazi lwezulu uNkulunkulu lo ngaphakathi olapha endlini basondela kuye ubuka umuzi wakho baba ubuka umuzi wakho mabefika kuye osiyamakhosi sesiwakhile umuzi sicela ubaba asiphe igama lalomuzi lo esikuwo lo uyathula ubaba ubuka le uthi muphi umuzi bathi lo esiwakhile uthi ukwanda lokho uthi ukwanda lo azange alikhiphe linye igama uthi ukwanda lokho wathi kusekwandeni namhlanje usasho njalo uthi ngiye kwandeni eMpumalanga. Baba mfundisi wenkosi sibonile namhlanje kumhlopha amagquma eMpumalanga. Yeah. Sicela utshela umhlaba manje ukuthi kwenzakalani bangafika yini abantu noma itiyana nje labantu baseMpumalanga noma umhlaba wonke ungaphelela yini eMpumalanga ngiyabonga. Umhlaba wonke siyawumema abamazi uShembe nabangamazi ukuthi abeze eMpumalanga ngoba indawo eziningi baningi abazofika la abanye bazoqhamuka koFreystad abanye bayoqhamuka eGoli abanye baqhamuka koNelspruit abanye bayoqhamuka ngaphambi oPhongolo ngale yakuya kubo Vryheid beza la kodwa beze kubani enkosini yamaNazaretha unyazi lwezulu siyabamema ukuthi abantu abeze njengoba bahlale beza noma kungase kube ngaphezulu kwamandla sibalindele abantu ukuthi abeze uNkulunkulu sowufikile kwandeni in the Bankyulu bese ukuthi ukusho kini ukuthi ngithokoza kakhulu ngoba ngithe uma ngibheka noma ngihamba ngabona uma ngifika eGoli eDidiela ngathola abantu baseGoli eDidiela begcwele uthando lokuthi siyeza ekwandeni silandela uShembe wonke mina ukuthi umhlaba wonke awuze nangu uNkulunkulu ufikile bazobika izinkinga zabo ngoba unyazi lwezulu ngilibonile unyazi lwezulu khona la ukuthi unyazi lwezulu luNkulunkulu ngilibona kanje ke unyazi lwezulu ngilibona unyazi lwezulu phambi konyaka odlule kuloya nyaka ngiyalibona unyazi lwezulu kufika inkosikazi ihamba nengane mayihamba nalengane lenkosikazi lengane ayikhulumi seyindala lengane ikhulile kodwa lengane ayikhulumi lehamba nalo mama lenkosikazi iyaya ifike iyabika ngale enkosini unyazi lwezulu uma iphuma lenkosikazi asisakwazi thina ukudabula la sesihamba ngapha sijikela sithi siye ngale ekamu labo mama lapha abahleli ngakhona sengihlangana nalo mama umile usedokodweni uyakhala lo mama ngangifike ngime kuye ngimbuza mama ukhalelana uthi angazi ngizokwenza njani into engiyenzele uShembe isimangaliso uthi ngifike nganale ngane ingakhuluma kodwa seyindala lengane ikhulile ingakhulumi yakhuluma lengane ikhulunyiswa ubani unyazi lwezulu iloko engikuphethe bafowethu ngiyabonga
you.